Molweni bobhuti bami ninjani ngithemba ukuthi ni right namhlanje ngikhuluma nawe bhuti wami ofisa ukukhulisa induku yakho mhlawumbe you're not happy with the size of induku yakho ke ngikhona ke ngizelana ukuzokusiza mayelana nenduku yakho la ekhaya ke uzofike uthole nali ikhambi kuthi Women Enlarger Plus. Women Enlarger usiza ekuthenini ukukhulisele umsipha wenduku yakho. Now angeke uzudle wodwa ke Women Enlarger Plus uzoqala uclean umzimba wakho na i-detox uphinde futhi udle uboost igazi lakho nayi iron ngaphandle kwegazi leyo nduku useless nayi igazi lakho uphinde futhi uyidlele ama minerals akho ukuze ukwazi ukugijima ungaphelelwa umdlandla ube ne-energy noma kuthi uyagijima noma ekamereni wenzisise nawe nje emzimbeni uzizwe ulula. Then what is the point ukuthi ube nenduku enkulu kodwa ungalangazeleli ucansi? Baningi ubaba banenkinga yokungalangazeleli ucansi, hayi ngoba mhlambe bathakathiwe. Kuyenzeka umuntu wanzi sekaluza ama testosterone yakhe la sesibooster yona ke ukwazi ukulangazelela. Ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu kusuka ku1 kuya ku10. South Africa sanibonani, igama lami nguThabiswa Kacela uqumba amaqumba lalaqumba iselesele. Xebu uMr Xebu khoma ngaphansi kwechannel ke enkulukazi niyaziyo neniyithandayo uhlanga media siyinhlanganisela ne18 and above media. Uhlelo ke niyalazi ukuthi ke ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhethekile ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina ebantwini bonke bebaningi kangaka ukhetha ukuthi wena uzozwisa mina umhlungu. Sibingelele kuzo zonke indawo la kufinyela khona lo mbukiso obhanyabhanya emazweni angaphandle nasemazweni aphesheya kolwandle. Siyabingelela kubona bonke abantu abathanda uhlanga media nasebantwini abathanda ihwayi mina. Siyanithanda nathi ngendlela ke isimangaliso. Sicela niqhubeke nibukele uhlelo ihwayi mina. Mawukuthi uyaqala namhlanje ukubukela ihwayi mina qikelela noma futhi uqinisekise ukuthi uyawuncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi uzohlezi uthola ama notification. Uma ukuthi ke sewuncafaza usubscribe qinisekisa ukuthi uyakhomenta uyalike ukuze nathi kube khona leso sinqephezelwana esisitholayo ukuze uhlelo luzokwazi ukuthi liqhubeke njalo nje. Namhlanje ke sinolunye futhi uTalatiya sinolunye uTavatava khona dade wethu lapho omncane othe wasibhalela uthi no man ngicela ningibizele umzala mangingemzala kube umamkhulu kodwa umamkhulu unendawana yokuthi abuya nqeneke kodwa ngicela nibize umuntu engizokwazi ukuthi ngimchazele nayi into engihluphayo ngaphakathi engifisa ukuthi ngiyiveze ngibone ukuthi mhlambe ikhona indlela engalungiseka ngayo. Uma ikhona ngingajabula kabi sambe se studio. Xebu mbukeli siyakubingelela lapho ngasekhaya olunye usuku ezinye inkinga namhlanje futhi sinolunye uTalatiya sinolunye uTavatava njengenjwayelo ngaphansi ke kohlelo ihwayi mina. Dadewethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Ngiyabonga niyaphila kodwa. Siyaphila. NguThabiswa mina wakacela isibongo usisi ubani? Okay mina nguThobile wakwaGwala sibonga. Oh Magwala. Yebo. Hawu mphephethe siyabonga. Ngiyazi awazi ukuthi uze kanjani la. Siyabonga ukuthi uhloniphile. Siyabonga ukuthi sinawe njengamanje. Okukhulu kakhulu ukuthi noma yini esiyikhuluma la ngiyafisa ukuthi uyithathe ngenhliziyo emhlophe nenhliziyo emnene kungabe ukuthi mhlambe khona la khona oba khona nenhliziyo ethanda ukuqina nokulalelisisa nje into esiyikhulumayo mawukuthi khona la ungezwa khona kahle usho ukuze kungabe khona mhlawumbe ungaboni ngasolinye okubalekile yiloko. Nginomuntu okuyena obhalile wathi sicela but okwamanje angeke simdalule. Ngifisa ukuthi ngiqale mina ngibuze wena imibuzo ethize ngoba yena ngingambuza ngawo ngichazela but mina ngiyafuna ukubuza kuwena ngiphendula kuwena. You understand? Ngoba kunzima ukuthi ulalele iside elilodwa lo muntu. Okokuqala nje ngifuna ukukuthola egcikeni ekhaya la enikhona ukhona umuntu omdala khona? Yebo bakhona khona umzali owuma kumina bese kuba khona umalumeke. Omunye ke ongizothi uanti usashona oyelamana nabo. Babe bathathu kahle kahle. Akekho shadile bonke bahlala la egcikeni. Bonke basegcikeni. Ulitholile ithuba lokwazi mhlambe ugogo nomkhulu abazali umano baba? Yebo uma empeleni. Ngathola ithuba lokubazi kodwa ke akubanga isikhathi eside. Bahamba ke nabemhlanje. Usemncane nawe. Yebo. Okay. So umuntu kahle kahle wena wenzani qala
uyasebenza uyafunda wenzani? Mina nje ngino matric nje kuphela ngase ngabona ke impilo yasekhaya ukuthi engathi inzinyana nezikole kazitholakali ke. Hayi ngathi ake ngiphanteke nami ke eThekwini ke ngizama umsebenzi ukuze nje ngilekelele ekhaya ngoba sizelo sibaningi. Egcekeni. So umzala nje sibaningi ingane zamalume noma naye ku-auntie lo sashona. Ngabona isimo ubuzima bempilo ngathi hayi ake ngiphume ngihambe nami kozama amatoho eThekwini. Ngiyatohoza nje kahle. Ukhula nje wena ubani kahle kahle kuyena onakekela bonke abantu la egcekeni? Mhlawumbe financially noma umuntu ekuyena mhlawumbe olekelela wena isikhambiso ukudla and stuff. Ngingasho ngithi bekugogo benza lokho ngemali impesheni yakhe. Washona ugogo. Washona ugogo ke noma ke ubesebenzela ke manje. Wavuka wazithatha naye. Esebenzele emajaldini ke. Umalume ubambe iphi inxaxheba la egcekeni? Umalume uyasebenza yena, uyahola futhi. Kodwa ke hayi ngabe ngiqamba amanga mangathi nje imali yakhe siyayazi. Uyayiphuzela yena nje imali azihlalele nabantu ahlala nabo besifazane. Izingane zakhe uyazisupport izingane zakhe lezi ezihlala la ekhaya. Akatheke nje ngishisa ka Limpopo ngale umholo wakhe wasemsebenzini. Yonke into nje imele mina noma ekhaya njengamanje. And senafunda ukuzijwayeza ukuthi nivela umalume nje. Futhi nje hayi sesazi. Even izingane zakhe uma wakhe kanankinga nazo uyaqhubeka azisupport izingane zamalume. Sithi umalume ekhona esebenza futhi. Phela naye into ayenza uma ukuthenga ukudla mhlambe ke makhono kushoda kahle abafana noma bengane ke phela baxhasa mhlambe makushoda into zesikole nani ngoba phela naye ayikho imali ayisebenza nami futhi ayikho imali engiyiholayo. Ake ngiyibuzele nje dadewethu ake kuthiwe naku umuntu uza kuwena uma ngabe efika kuwena afika akhuluma amagama abhlungu ahlabelayo ngoma wakho ungaphatheka kanjani? Ngingaphatheka kabi. Ngaphatheka kabi. Why yini lengakwenza uphatheke kabi? Angazi kodwa nje kuba khona lo muzwa nje ohlukile nobhlungu uma umuntu ekhuluma kabi ngomzali wakho. Ikakhulukazi uma. Ikakhulukazi uma yes. Ake ngithi mhlawumbe nje bekhuluma lento akayikhuluma uyayazi ukuthi ikhona but akuyona into enhle. Yebo iqinisa lento ekhulunywa lo muntu ngoma wakho but akuyona into ekhona ungaphatheka kanjani? Akuyona into mhlawumbe ongafisa ukulokuyizwa. Kungangiphatha kabi nje kakhulu. Noma kuthiwa ngiyazi ukuthi lento ikhona yenze kodwa engathi ngayinto enyathelwa intembi ingakhulunywa ngomuntu omthandayo. No ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi ukugwema izinto ezikanjalo ukuthi kuphileke impilo eqondile phambi kwezingane zakho. Naphambi komphakathi nje wonke ukwenzela ukuthi mhlawumbe uzovikela isithunzi sakho ngoba ngenkathi wenza izinto abantu bayabuka futhi njengoba bebuka bayakhuluma abantu. Uyabona? So wena sonazi ingane noma ingane? Yeah mina nginazi ingane ezo2. Bayazinakekela abazali bazo. Yebo bazinakekela. More especially ubaba wazo. Yebo uyayinakekela. No kuyezwakala dadewethu. Ngaphambi kokuthi siqhubeke siye phambili kunombuzo engiye ngobuze othi kusukela kwani kuya ku10 ekuthembekeni onakho ekuphileni kahle nabantu ophila nabo ungazipha bani kusuka kwani kuya ku10 ekubeni nje neqiniso empilweni oyiphilayo? Mhlambe 8/10. Ungazipha 8/10. No akubanga kakhulu. Dadewethu ngifuna ukukubonisa umuntu ekuyena osibhalelile. Ngiyazi awunayo iclue but ngiyafisa ukukubonisa yena emva kokuthi umbonile bese siyaxoxa ke nawe ukuthi mhlambe uzizwa kanjani ngenkulumo akayikhulumayo. You understand? And okunye ekumele ukubeka enhlizweni yakho njengoba sizombuka njengamanje ukuthi akazile kabi uze kahle ngenhloso yokulungisa. You understand? So ngiyacela ke simbukele, ngicela sibukele lapha. Sanibonani babukeli bohlanga media. Igama lami nguNotanhla Ngwagwala. Ngibhalela uhlanga media ngoba nakho kukhona isimo ekhaya engingasithandi kahle, singangiphethe kahle. Ngiyasaba ukukhuluma nomamkhulu ngoba umamkhulu wami umuntu onolaka. So ngikholwa ukuthi mengakhuluma nokhazini wami angangisiza ukuthi na angitshelele umamkhulu lesimo. Angazi siswami noma uyamazi yena usisi? Yebo ngiyamazi umzala wami ingane ka-auntie lebengimusho ukuthi washona. Yebo. Umuntu onjani umzala? Mangathi ngichaze
mhlambe meyabe nenkinga umuntu owenza kanjani uvele impilo ayiphilayo leyo ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe noma umuntu kanjani mongathi ungichazele nje Umzala umuntu nje ozithulelayo bakithi. Angikhumbuli nje kukhona into angitshela yona nje. Ngaba i-boyfriend mhlambe meqomile nento mhlambe emphethe kambi akaxoxe. Hayi akayena umuntu oxoxa nami nokuthi mina ke phela nje isikhathi esiningi ngahlala nje ekhaya. Ngifika ngaye lo langa bo. Asisithole isikhathi. Anesithole isikhathi. Kodwa yena uzwakala ekhathazekile. Ungakho kanti umuntu onjani naye umzali ngathi uyamsaba. Umuntu othethayo. Ya, yena uyathetha phela. Thetha nje njengengane. Futhi akazwani nento ebhedayo. Akazwani nento ebhedayo. Kodwa ngikhathazekile ngendlela akhathazeke ngayo umzali. Kodwa ukhona yena around. Ngiyacela manje simbize ke silalela udaba lakho ukuthi lithini. Uyabo? Alright. Ukhona around. Ngiyazi bo iklube ikhona singenzeka kuba umzali. Bona lo klunyana singenzeka kuba umzala lokubizelela. Angitshelanga nje abo ngisathukile because akayena umuntu nokuthi ngiyathuka isimo sana bo nje. Senginovalwana nje kukhona. Hayi ba right ekhaya khululeka. Ake simbize weqhawe. Siswami kunjani uyaphila? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Simkhombisile udadewethu ivideo lapha yakho. Kwayikhona ukuthi ke ayinayo information eningi uyabona. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqhubeke igama ubani? Igama nguNohlanhla waGwala. Okay, siyabonga kakhulu eMagwala. No Magwala no ukahle kahle oma beni bakaGwala. Yebo mama. Okay. Indaba silasi singicela usichazeleke manje ungene deep ukuthi kwenzakala. Silana nje namhlanje mzala ngoba khona indaba engangiphethe kahle. Kunento eke yenzeke lapha ekhaya esikhathini esiningi nje. Mekuthi ngenze iphutha elincane kuyaye kuthiwe ekhaya ngifana noma ngifana naye noma kuyinto ebhedayo nje izinto ebhedayo bekade ezenza vele kuthiwe mina ngifana naye lapha ekhaya. Nawe mzala nawe useke wakusho lokho kwangangiphatha kahle. Nakho wawubona ifoni yami wabona ama message aphuma kubafana wathi mina ngiyofebisa kwama. Yo. Wathi ufebisa kwama wakho? Yebo, washo njalo. Ngaphambi kokuthi siqhubeke uma wakho uphisisa? Umama washona ngimazi. Nhlobo. Ushona ungakanani mawuzwa? Nganginonyaka. Oh shame. Kahle uyamazi uma wakhe wena? Ngiyamazi kancane kodwa nje ngeke futhi ngimkhombe ngoba nami ngangisemncane. Kodwa ke ngiyamazi. Mina ngiyamazi. Imake imfebo yakho nawe uyayazi ukuthi ngizwe ngazuthi wake wa mentionela ukuthi ufeba ngathi uma wakhe. Ufeba ngathi uma wakhe ngoba wase uzweni noma wase uboneni. Hayi angiyazi imfebo yakhe kodwa phela bengeke ngizwe nje umama ekhuluma ukuthi umuntu okanjani. Nokuthi lokho ke mzala ngangingakusho mhlawumbe ukuthi ngikusho kabi. Ngisuke ngisi mhlambe mina ngikususa endaweni embi lengisuke ngibone ngathi ukuyona leso sikhathi njengaloko nje ukuthi ngibone inamba zabafana efonini yakho. Imake wesisi ma umsusa endaweni embi umsusa ngoma wakhe. Like umsusa ngoma kumele azi ukuthi demon uma wakhe. Uma wakhe induku yokushaya uyinduku yokushaya ukuba kwenza mawumenshina okubo kwenziwa uma wakho ubona ukuthi uzoyeka yena. Angisuke ngitshe mhlambe phela ukuzonda uma wakhe. Ngisuke ngitshe mhlambe uzobona ukuthi into eyenziwa uma wakhe yimbi so naye akumelanga ahambe ngalo ndlela leyo. Ngeke uzokwazi mhlawumbe ukumkhuza ungamfaka uma wakhe mhlawumbe ukukhuze yena nesenzo sakhe strong uma wakhe angangeni. Ngeke kwenzeke. Akungenzeka ukuthi phela nasekhaya. Uyithatha lento yokuthi umkhuze ngoma wakhe. Into esikhule nje ekhaya ishiwo ukuthi umakho ube kanjani. Kutshelwa yena. Sakhula siyingane nathi ke siyabo uma uyingane kubamba yonke into ukuthi okay. Shuthi lo ma kwenza into encane ufana noma wakhe. Awukahle siqale nini lento? Lento isinesikhathi eside nje yenzeka. Njalo uma ngenza iphutha nje mina kuvesana ekuthiwa ngifana noma. Iphutha mengahamba
khona ngesikhathi ngaye ngahamba khona ngaya kamngani wami mengifika kamngani wami ke sahlala sa decide to cross night sahlala angicishelwa ifoni nomngani wami engenayo i-charger le engisebenzisayo kangasakwazi ukubatshela ekhaya ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubuya namhlanje kathi ngifika nje ngakusasa ekseni umamkhulu wathi yena ngifana noma wami wayehamba engabuyi yahamba inyanga ngabuye ehlala emadodeni. Uyabona nje ukungena ngiyaxolisa ukungena emlomeni. Abona njengoba nje usayingane mawusangaka. Awukwazi ukuthi uvesana uhambe uyo cross night usho ukuthi wayo cross night. Uma nayi kuningi okusemahlomba akhe akakwazi ukuthi etsedila nento zokuthi amise ikhaya aphinde futhi azokhathaza izinto enizenza ekhaya. Fanele ngabe niyasebenza niyazama ukulekelela ekhaya hayi indawo zama cross night. Kuyiqiniso okukhulumayo. Umbuzo ke nginawo ukuthi uyalibona nephutha lama kule nkulumo lokuthi uma ngabe sebuyile bese kuthiwe ufana nonina wayehamba izinyanga emadodeni kushuthi naye bese emadodeni angithi le nkulumo isho njalo bese emadodeni that's why ngabuya ngoba bese emadodeni bukhona nobufakazi obuqanda ikhanda bokuthi ngempela bese emadodeni kushuthi kahle kahle wena uvuna inkulumo kama wakho uthi right. Angisho ukuthi right kodwa phela umuntu umeze vele ahambe nje angasho ukuthi eyingane ephethwe umzali mhlawumbe eyingaba khona enye indlela ukuthi bagcine bekwazi ukuthola uma basho ukuthi okay ngikamngani nami. Nansi ifoni icishile uyakwazi ukucisha kwefoni? Ngiyakwazi ukucisha kwefoni. Ukucisha kwefoni ukuthi ngisho inamba kefonini ngeke uzokwazi ukuyithola ngoba ifoni icimile. Kodwa uyayibona futhi ifoni mayizocisha ngithi. Yes uyayibona. Yeah. Ake ngithi mhlambe umqondo wokuthi kuyalalwa manje la uvele ngokucima seyicimile ifoni. Ngiyalinganisa. Okay, ngicela ukuzibuzela kuyena ukuze ngingalo ngimkhulumela. Ake ngithi ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe information ukuthi uzolala lapha la walala khona. Umamkhulu wayithola yini ukuthi kahle kahle bowukuphi? Iqiniso lokuthi bowukuphi wagcina elitholile noma kwaphetha ngokuthi nje bokwemfanele. Yebo umamkhulu wakuthola lokho ukuthi ngangikamngani wami. Uthola kanjani? Wakuzwa ngayo uma kamngani wami ngoba ngakasengishilo ngathi yena acela ukuthi mekuthi akangikholwa ahamba yoyibuzela yena. Yebo wase yamphendula wamtshela ukuthi yebo silale lapha khona. Okay, emva kokuthi ke eseshilo ukuthi nilale khona wabuya noma mkhulu mhlambe wazozehlisa ukuthi hayi nomntana nami ngiyabona ngibe nephutha mhlambe ngabe. Cha akabuyanga. Ilento engenza ukuthi yena lento ngize ngiyithathe ngiyibuye ngelinye side ukuthi isho ukuthi evele la ekhaya. Mina nje ngiyinkinga ngifana naye uma wami. Mabeke bemchaze dadewethu mhlambe uma wakho bathi kahle kahle waye umuntu onjani nje okuhle kukhona okuhle okwaziyo mhlambe wake wakuchazelwa ngifisa mina uchaze ulwazi onalo ngoma wakho mangathiwa awuchaza uma wakho ukuthi waye umuntu onjani ungathi waye umuntu onjani. Akukho kuhle ngaye engathi ngithi ngiyakuchaza nje angikwazi yonke into engiyaziyo nje ukuthi wayeyisidakwa ethanda abantu besilisa engabuye ekhaya phela. Yeah. Iphatha kanjani lonto because awumazi oqala yabona and information oyitholayo ngaye futhi ayikho inhle and le information engekho inhle oyitholayo inako ukufaka nawe futhi ukuthi ufana naye kuphatha kanjani konke lokho? Ayingiphathi kahle lento. Ingenza ngizizwe ngathi lapha ekhaya naba abangithandi. Yebo izinto engiyitshela zona azikho right. Yabo nje ngike ngiyisole nje ukuthi na ngizalelwe nolo mama lo. Ngoba phela wayenza izinto ezirong ayikho into enhle yena ayeyenza nje abake bakhulume ngayo into enhle nje ngayo ayikho. Yini mhlambe ngiyabona ukuthi ikulimazile kakhulu lento. Angazi ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi udadewenu ulimele. Yebo ngiyabona. Angazi ku serious futhi ngendlela engibuka ngayo. Ngiyafisa dadewethu ukuthola kuwena ukuthi yini oyifisayo ufisani mhlambe ngempilo yakho because lempilo oyiphilayo uyijabulele vele obviously but yini oyifisayo wena ngayo ngempilo yakho? Engifisayo nje ukuthi ngiqhubeke ngifunde ngikwazi ukuthi mengiqeda ukufunda ngibe right nami ngibe naso isicucu nje ngingapheleli njenganaye ngingafani naye angifisi nje ukufana naye zonke lezi zinto abayishoyo ngaye angifisi ukuba izona. Yebo.
uma wakho uyamthanda kodwa yena yes akasekho but uthando lokuthi uyangizala umzali wami ize ngamazi kodwa ngiyamthanda. yani ngoba lezi zinto abazikhulumayo zingakwenza ukuthi ugcine uluze ifocus nokumthanda enhlizweni ukuthi kahle kahle lo muntu nje akumele ngabe nje waba uma wami understand I'm sure ukuthi zikufikele izinto ezikanjalo Ziyangifikela esikhathini esiningi kakhulu. wemzala wakhe ngifisa ukuthola ukuphawula kwakho mina kulesimo lesimo nje akasichazayo ngeke ngakubuza la sikhuluma nawe ukuthi umuntu uma engakhuluma kabi ngomzala wakho ungaphatheka kanjani noma ngomzali wakho utheni kimi uthe ungaphatheka kabi indaba ngingafiki kunini ukuthi ma nikhuluma kabi ngomzali wakho uzophatheka kabuhlungu more especially because akasekho umzali wakhe. Mina ngiseke mhlambe uzoshintsha umzala enze kahle yabo nje bese nje uyafisa ukungafani naye umzali wakhe kufanele ngabe iqala lapho nje kuma crossness nento egcile ko WhatsApp azame yena ukuthi okay isithunzi eshiwo umzali wami angifuni ukuhamba phezulu kwaso. Yini le wena wayibona ku WhatsApp wakhe? Inamba nje zabafana kukhulunywa yonke into abafana bahlukahlukene kukhulunywa indaba zamabonana angazi ke noma kugcine kuboneni wena kodwa nje phela kubuya hamba ngabuyi noma uzacabanga yonke lonto leyo. Wena wathi mawukubona wahamba ukutshela uma wakhe ngasho phela uthi hayibo angikaze mina ngibone lento lengane fanele ngabe iyafunda iyaqeda isikole kodwa nje into esefonini yayo kwangekho right ukuthi bavele bathengele amafoni kwasekuqaleni. Yindaba ungabanga usisi mhlawumbe uhlale phansi nengane ukhulume nayo ngaphandle kokutshela uma wakho because ezinye izinto nawe ukhule useyintombazana ukhule ezinye izinto usazenza futhi definitely namanje and azaziwe zakho kungani mawumbona sephutheni ungamdonsi uhlale phansi naye njengengane yakwena ukuthi no la ungabokwenza kanje yenza kanje lokhu kuzokufaka engozini lokho ngoba uyingane kunokuthi uthi awu uthanda amadoda isifebe ufuza unyoko ku right lokho akukho right kodwa into eyadala lokuthi nami vele enjwa nje mina ngimdala kuma akekho nami umuntu engeke ngamthola empilweni ozongibonisa ukuthi uma akabonisa ingakho ngitshela umuntu omdala because nami angibanga nosisi engangithi mangenza izinto mhlambi akwazi ukungitshela ngazi ukuthi nje mangibona wrong mina utshela umzali okay nokuthi ke ingane ezincane nje zinenkani ngabe umuntu uzokutshela nje uhlangana nabi kwathini thini sibe sabe ukukhuluma nengane ukabe nayo into eveza ukungahloniphi ngimbone ngathi uyingane ethobekile. Hayi yona ulungile yena phela ungamazi umuntu masukhuluma indaba zakhe ungazike. Ngicela dadewethu udlulisa umyalezo kusisi ukuthi yini oyifisayo njengaso sonke lesimo. Mina mzali into engifisayo ukuthi lapha ekhaya kwazi ukuthi yena ngikhulumele noma umkhulu sihlale phansi nje nami ngibe khona ngimazise ngalodaba lolu ukuthi lento le iyangilimaza kangakanani angithandi sibone nendlela eyokuya phambili nami ngimisela ngokuthi ngibe ingane then ngifisa ukuthi ngibe yona ekhaya. Mzala ngiyakuzwa nami kungiphatha kabuhlungu ukuthi lento sihambe yazafika la mhlambe bekuyikona ukukhuluma unganake yabo nokujwayela ke kuthiwa umuntu umijwayele usukhule nayo ngiyakubona ukuthi kuphatha kabuhlungu nami ngiyafisa ukuthi engathi ngingangayenza lento kunganga mangihambe emhlabeni yabo angabe khona umuntu okhumbuza ingane zami ngamaphutha ami yes yeah manje ngifisa ukuthola mhlawumbe ngoba uke waphila noma wakhe khona ukuthi babe bantu ababenjani ababeka kanjani uma wakho noma wakhe babezwana njengengane zandawonye noma kwakukhona lokunyathelana lapha nalapha ngoba uyabona makuthiwa abantu bazwana kukancane ukuthi angakhuluma kambi ngomuntu wakubo ngalendlela ekhuluma futhi enganeni yakhe uyabona yeah babe abantu ababe kanjani uma nayo anti baba ngathini uanti oyemuntu ovele ohleze iphuze ezenzela nje izinto engekho right yabo uma ngiyibuka noma phela ngiseyingane kodwa mangiyibuka nje kwakukhona phela usuma akhathaze ku table kodwa desingempela nje kusasa lakho selilahlele ekuthenini uhuba abafana nje notshwala nani yabo mayibuye ephuzela baxabaneke yabo aba nomsindo yena uanti mhlambe ngicathi yona ke tata lesuma mhlambe azabe nalento ukuthi alebe yabo enalento kule beyivusa leyo nto. Yeah but esimweni sikanje mabe khona ingane yomuntu kubalekile ukuhleze nikhuluma okuhle phambi kwa ngomzali wayo
ukuze iziqhenye ngomzalo wayizala konke lokho kuba into enihlebela yona nje manithoke niyidlalele enodwa because ayifiki ngalendlela enisuke niyikhuluma ngayo kuyena ungayikhuluma wena jokingly but mase ifika kuyena izofika imlimaze because ukhuluma ngomuntu osenhlizweni yakhe ukhuluma ngomuntu okuwumuntu abayefisa ukumbona empilweni yakhe ukhuluma ngomuntu ayefisa ukuphila eduze kwakhe ukhuluma ngomuntu amdingayo kumanje but ukhuluma ngomuntu engathi ukhuluma ngento nje so nayi ithemba lakhe ngomzalo wakhe liyaphela because khona lento ethi kuyefana lo muntu noma wengaphila mana khona into engangenzela yona lo muntu ochazwa kanje uyabo ile nto engitheze ngisho ngithi mina kubalekile even na uqomile mawuchaza umfowenu umchaze njengesidlamlile sokweni lakho because wenzelana wenzela ukuthi maye qhamuka nimi ndawonye kusho yelona sokuthi hey nangubani baleka because unalento ukuthi uyazi ukuthi lo muntu uyingozi ngisho kuumuntu odlela ishemiyana unganakekile uthi ngambone ephuza ishemiyana ingozi leya angasijuqa siqede mengafika la isoka lakho likhulu liba nalento ukuthi lo muntu uyingozi lo angimele lo muntu ngenze noma yini phambi kwakhe so ke kubalekile umzali wengane mtshela okuhle ngengane okubalekile okunye nokunye nikhuluma nodwa lokho you understand yebo ngiyazwakala ngoba uyabona ukuthi ulimele kangakanani yebo so asiyilungiseni into kanjalo dadewethu ngicabanga ukuthi ke namhlanje ngoba ukwazile ukubhodla kungcono ne yebo ngiyabonga kakhulu uhlangamida ngokuthi nilunikele uthuba lokuthi ukwazi ukukhuluma nomzala uzoba right impilo izoba right seswami ukuzimisela ukubambelela into ozenzayo ukukholelwa kuzona zonke izinto ozenzayo ukuba nethemba lokuthi khona wayeyisinga ngendlela abamchaza ngayo edakwa but uma sengale kwethu na zonke lezi zinto abezenza lemhlabeni azisekho ifocus yakhe sebheke wena ifocus yakhe sewumunye umuntu lo sekuwumunye umuntu manje okufisela okuhle njengengane yakhe yabo ayisekho lento ukuthi kuthi uzohamba angabuyi ubhekene nawe njengamanje wena bambelela into oyifisayo ayikho into ngeke uzobe yiyona oyifisayo noma ngabe yini la uhlala khona usengashintshi uyohlala kwenye indawo uma ukuthi kunabantu abadala namhlanje abayizinto bake baba izingane ababangangawo bake balilahla ithemba ezinye zezinto ezingenzeki zagcina zenzeka nakwena ungalilahla ithemba manje but mawufaka more effort eyintweni ozenzayo ngelinye ilanga uzoba umuntu you understand asibeke ithemba lapho ke njengamanje uyazithemba wena hayi ngiyethemba ngicela uphushe kakhulu kuzokwenzeka uhlale noma mkhulu nikhulumisane naye umtshela indlela ozizwa ngayo kodwa ungayeke uqhubeka uzame more especially esikoleni iyona into ezokuthatha ikubeke kwelinye izinga iyona into mhlambe noma wakho la khona azoba proud ngawe nawe futhi ube proud ngaye kakhulu ukuthi at least waye nje but mina namhlanje nginje angifananga ngempela nawe uyabona siyabonga kakhulu Hlanga Media igama leshow iwhy mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina yo yabona mfethu umzali umuntu omzali umuntu obaluleka ngenye indlela empilweni ubaluleka ngenye indlela obona ingane emengena umzali ukuthi nje ihlezi nalo ndawana ukuthi ukube yabona wayihlezi nalo ukube inokubona ezinye izingane ezinabazali ukuthi ziphila kanjani and umbuzo ehlezi zibuza yona ehlezi zibuza ukuthi ukube kuthiwa kahle kahle lo muntu ukhona ukuthi nami ngabe ngiphila lempilo but akusenani sekunje that is why uzohlezi ubona ukuthi umuntu angashonelwa umzali eminyakeni o20 edlule but namhlanje mecabanga umzali wakhe more especially umuntu owuma noma umuntu obe close kakhulu nayo izokhala mayimcabanga ehlezi yodwa because khona lento ethi akekho and akasoza abakhona ngiyamdinga but definitely ngiyazi ukuthi angeke azabe khona kodwa futhi ngiyamdinga yena uyabona so uma kuzoqhamuka umuntu azokhuluma kambi ngalowo muntu lo muntu omdinga ngalowo ndlela ukwenza ukuthi more especially obini ungamazi ukwenza ukuthi ube nalendawo yokuthi lo muntu kahle kahle kusho ukuthi umuntu owumsangano uyacabanga uzozonda umuntu ongamazi uzonda umuntu efana ngabe uyamthanda uzonda umuntu efana ngabe ukuthi makukhulunywa ngaye kukhulunywe kahle ngaye because wena umazi but bona bakunikeza isithombe somuntu wesifazana ohlezelenga nje edako utshwala ehubhana nabafana uyabo bakwenza ukuthi mzonde manje ungamazi
So kubalekile uma uphambi kwengane enomama noma enobaba engamazi ukhulume kahle ukhulume njengeqhawe ma ukhuluma ngoyise uthe wayinsizwa ihlo uyihlo ke kuyinsizwa sasike sisuke naye lana siyoshela le lokhuzeni ayingadabula intombi lapha kuyihlo uyihlo kwakumuntu owayenakekela umndeni ngenye indlela ngiyafisa mfana wami noma ukhula unakekela umndeni njengoyihlo ukhule ube isibonelo esihle naseyinganeni zakho yabona mfana kube kuthi uyihlo wakhule khona ungaba uphuza utshwala wena uyihlo engazwani nomphedo ubabuyisa uyihlo nje kwakuwumuntu ongezwani nomphedo ngobani ufuna khule nalonto lokuthi angazwani nomphedo umuntu owenza into wrong amcorrect abe umuntu obambile umndeni abe umuntu ofuna kuhlangana ngoba uzoba nenkolelo yokuthi yabona ke manje ngizobe ngifuzile ubaba but mawuthi awudaka ufuza uyihlo kushuthi phela ngoba umzali wakhe kofanele adakwazafa umfana ngoba ufuna ukufuza uyise into esiyithandayo ukubafuza abazali bethu ukufana nabazali bethu abazali bethu bayimarole model ethu so umzali mengabenza kambi ngingekho mina emhlabeni musu kungitshela ngobwrong buka baba noma buka ma ngitshele ngokuhla ade kwenza ingane yami uma wakhe engavena ozwele yazi thina le ekhaya asihlobene naye kangako kodwa le khathi sasingeze siswele lutho uma wakhe khona ukufa kwama wakho kwasilimaza ngenye indlela ngoba namhlanje sihlupheka kangaka nje ingoba uma wakhe akasekho uma wakho wayesikhumbula noma kunjani kwakwala noma ekothenga ezitolo abuye esiphathele uplastic wethu le ekhaya waye umuntu onozwelo umuntu onothando ngendlela esimanga ngiye ngikubona nje udlaliswa nodoli bakho lapha ngisho ngithi kunothando kufuza unini ukhule kanjalo ngane yami ube nozwelo ngalendlela ube nothando ngalendlela yabona lapha ingane uyikhulisa ngendlela eright uthi kungesife bunyoko uyabona lo ngane uyayilimaza okwathi uthini ukuzolungisa nje inhliziyo zabantu sinika abantu ithemba usuku nosuku gama lohlelo ihwayi mina igama lami mina ngu Mr Xebu